indodelana nendoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezulu nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho uphume nasona eSouth Africa sizomcwasa bukhoma ke manje ke sizomcwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi usuthi Golofu ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lo mgodoyi wesitabani asifune ngishinhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento deserve ukuboshwa udeserve ukuboshwa ngoba phela sokwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke njobe injalo especially thina imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lo mgodoyi wesitabani asifune ngishinhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento deserve ukuboshwa udeserve ukuboshwa ngoba phela sokwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke njobe injalo especially thina ke kwaZulu angazikele kwaXhosa nasemampondweni ngoba ngibone nomnye sitabani lesesini sifaka imvunulo yamampondo namaXhosa angazike mhlawumbe noma lo into abayijwayele nabo sebamukela cha thina la kwaZulu lutho ke ngeke simukele boyilwela nabo makuthi ke ukuthi ke bakubona ukuthi ku wrong kodwa lakithi 100% wrong akungingizwa akucatshangwa sesithule kwanele manje hambani nekulumeni wena nikhompozele yena imvunulo uma ngabe ngisho kuma fashion shows if une designer ethizo icreateile wayipatenta lo designer yakho ibelonga kuwena lo design namalungelo ayo sinamalungelo emvunulo thina njengoZulu sinamalungelo okuvikela into eyisasa lethu neqiniso lethu yabona manje ngoShembe njengoba uShembe ekhona nje ngeke ayivumele ukuthi kutholakale umNazaretha umuntu evunule wasefaka umNazaretha bese enza noma yini avunule ngemvunulo kaShembe bese enza noma yini ewuhlobonga neucindezela phansi isikompilo lenkolo yakwaShembe ngeke amaNazaretha ayivumele leyo nto nathi ke siwuZulu sithi ngeke sivumeke leyo nto itabani kade zasiqala kade lemsuni ezinja itabani ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje yabona manje besithule sibekezele yabona manje senikhwelana ngayo ke manje ke nithatha imqhele amayaka yako umqhele nezingwe neinsimbi zakithi eke nameve bubesi niyokhwelana ngawo indodelana nendoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezulu nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho uphume nasona eSouth Africa phuma nasona eSouth Africa isizwe sakho asandingi la sizomcwasa bukhoma ke manje ke sizomcwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi ngoba inini nesukela uZulu nisukela ibutho lakwaZulu futhi egana itabani phindelani kwela kini uSomizi awuqibutho lakho uhlangana leceleni futhi wena Somizi ngwenyanya kabi ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siZulu ngaze ngayisho mina ngathi mina umadoda sengamabhinqa sabanjwe inkunzi sisaphatha umfana wakhe omncane wasenquthu usuthi Golofu samsupporta esehlathini engazi ukuthi samsupporta ngayo yonke indlela sikhipha amangwefu waphuma umfana thema iphuma wahlangabezwa wena egedeni kanti ungamfuni uzomfundisa amanyala ubutabani uma nje umbala usiyemfana ukuthi siyambuka nje sambona yena uthi insizwe kodwa sesiyamgabaza ngoba ugonwe uwe msunu entsha Somizi ugonwe uwe umgoneleni ingane yethu ngoba nina yonke into ephilayo la kwaZulu ephilayo nigijima niyaxavuna prenuthi bethu niyayitapela ezinye lapha nihambe isineka lapha kodwa sinye sipofu la seligoli esigcolela kuba TikTok ngeke sibuke nje isitabani lesi sizeza sikade sakwaZulu sizibhale ngisho igaba laso ngoZulu lomgodoyi lo sikhathele nina yonke into esizakhela yona iphile thina la njengamabhinqa njengoZulu niyayithatha nina ngoba nakho niyabona ukuthi somkhumbi ke wempi ongaphazamiseki niyayithatha yonke lento nina niyenze yini ngiyanitshela mina